Ambingelele makhomanda amahle, niyamazi umshayi wenja kuvela umnininja. Obe nako. Nganza wethu besilapha eMabhida. Ngamalala. Ayi salute baba. Ngiyakusalutha baba Msholozi. Ngoba bavale yonke into labo doti. Avala kwa train thangahamba. Siyazi sonke ukuthi amatrain asebenza ngesonto. Kuba khona train elilodwa elihamba ngesonto. Ngoba iMK pen angasahamba ngesonto othana abasebenzi. Ngizobuza bashayeli belo kunjani bamatrainer. Zolo lokho benikhaya ukuthi increase ayikhuphuzile. Sebeyikhuphule increase. Kuba bathe ama-train la azohamba awu nani elingaqala ukhokhele labo bantu labo. Odriver laba abazoshayela amakhumbi abazoshayela imipasa lo. Hayi lento eniyenza ukuthi akuvele ukukhansela ama-train. Nibonile bekunjani? Nibonile ke bekunjani? Amabhasi engaphumile wonke. Kunenkinga zamabhasi ezikhona. Bafona abantu abaqedi lapha eFriday. Nongoma. Olundi. Wehle njalo uzobamba idumbe. Bazosiphendula ukuthi why abantu bengawatholanga bhasi. Lokho sizoyicela inkulumo kubona labahola abaphethe ze-transport. Basichazele kungani abantu bengatholanga i-transport KwaZulu-Natal ngoba besizwe kahle thina thona iGauteng nezinye indawo azizikwathola amabhasi. It's fine. Ngoba vele into esingayifuni ukuthi abantu bagijime baye eThekwini bayofeza inhloso zabo bayolwandle bayenza yonke into zabo lapha eThekwini. Sithatha isinqumo sokuthi engakhishwa ke ama-province ngama-province. It's fine abantu bayigibelela ngemali zabo. Cela nisiphendule ukuthi KwaZulu-Natal kwenzekeni. Kungani abantu bengatholanga i-transport? Noma nama amabhasi akhokhele kwagogo. Sifuna ukwazi lokho nganza kwethu. Sikhathele ukubuzwa ngabantu besibuza imibuzo singesiphendule. Siyacela kwehle umuntu oyedwa lapha eParliament lomkhonto wesizwe hayi le GNU elomkhonto wesizwe ukuthi asichazele ukuthi benze kanjani nge-transport ukuze sizokwazi ukuchazela abantu ngoba manje kunzima bafowethu singama TikTokers noma singabantwana abanqamalala abakhulumela umkhonto wesizwe singenayo iTV sikhuluma through social media uTikTok. Sinemibuzo eminingi abasinikeza yona. Kungani idumbe ingalayishwanga? Kungani unongoma engalayishwanga? Kungani iFriday? Bafowethu kuningi. Siyacela ukuthi abasondelene nabaphathi bethu basichazele masitshane sikwazi ukutshela abantu iqiniso ukuthi kwenzekeni kungakho amabhasi angatholakala. Uphasa si-understand uphasa ukhanselile 100% loud and clear. Now into esiyifunayo sitsheleni phela ukuthi amabhasi nenze kanjani ngamabhasi noma nabo bakhokhelwe. Sifuna ukukhuluma nabo eceleni ngoba siku-social media sifuna ukukhuluma nabo. Kungani umkhonto malunikeze imali ningafuni ukwenza umsebenzi wawo noma nithatha imali phezulu ka-MK ngabuya nalanda imali kakho kuphela nina nisekabi nabantu bamabhasi. Ingqondo zengathi ayisebenzi kahle umuntu osenomqondo ukuthi ufuna ukuvimba iMK ukhona okufanele kulungise ekhanda lakhe ngoba kukhona okushodayo khona intambo engadonsi kahle kuparafini ngoba ukwazi ukuvimba into nje awukwazi ukuvimba iqembu eliza mawala ngonyaka. Hey khela endlela esizodlula nawe ngiyanitshela bafana hayi umkhonto wesizwe. Hayi bekunzima right. Elokugcina bese lithi sinenkinga ma comrade. Ngiyafisa sihlale phansi lokusikulungisa. Yazi abaningi bazothi hayi shamase bayenza kanje. Cha sinenkinga. Inkinga fanele siyifihle. Asifanele siyifihle ngoba nawe uma uqosha umuntu awufihli. Iyavela inkulumo izikhale phezulu kwalowo muntu loyo ahambe. Right inkulumo sinayo.
nina abantu beyikipa ke nisitshela ukuthi izikipa benizisaphi ninganikezwa abantu singama TikToker thina akusibona abantu ababamba ama t-shirt kodwa mase sibuzwa thina ukuthi why ningasinikeza ama t-shirt masifika stadium why ningasinikeza ama t-shirt masifika stadium nikwenza kanjani ninganikeza abantu ama t-shirt khulumani nina abantu bama t-shirt ufuna nichaze ukuthi ama t-shirt ade se-truckini emabhida asho naphi ngoba abantu basibuza ama t-shirt lapha emabhida hawo ama TikTokers xa sinikeza ama t-shirt bafowethu thina uyabona thina siyayithengela lama t-shirt siyayithengela lapha kumama omncwane siyayithengela ukuthi aphelo maphupha ama t-shirt kodwa kube nama t-shirt okumele lekelele izingane zikanqamalala la asuke ekhandiwe aphelelepi ngoba ngempela manje ningavezi bafowethu kufuna nitshele iqiniso ukuthi ayephi ama t-shirt noma akhokheliwe nawo sasaba nenkinga abantu abafuna ukukhokha imali yomkhonto umkhonto uma ukunikeza imali wathi hamba ukwenza into ethile hamba phela uyoyenza leyo nto leyo ufeze umsebenzi wakho manje nasesenza imisebenzi yenu ngcono phela niphume wanzini nabantu abayibona aba-organizer izinto kungena abantu abazofunda ngoba phela naseniyazi ukuthi uma ngikhanda ama t-shirt ayi-12 million noma ngikhanda ama t-shirt ayi-5 million aya lapha apha ama t-shirt anezwe abantu mina ngifuna uunderstand ukuthi ashonephi ingxenye yama t-shirt ngoba ngingaze ngiyoyifunela mina koncipha imikhabe emadodeni ngiyanitshela